Clean, ngadila fresh, ngawash, ngadayisa, ngabe ngadlile. Semsebenzini ngezimbatha. Khulele ngiyakuvula manje. Ngiyathemba lumnandi lelo bisi. Hawu bhuti, Uzolimela futhi. Hawu bhuti. Uyayibona inkomo bhuti? Inkomo yokwenzani? Ubani wena? Oh, ngithanda ukufika ekhaya mina. Ungene kanjani na? Hayi hamba nomadlokoza. Ubethe sathe ungwayi wathi ngilinde la ekhishini. Uhamba nomadlokoza. Eh, usaphumile kade ngifike naye la. Umadlokoza. Usebuyile? Madlokoza. Yebo. Awuze ngala. Oh, usho yena umadlokoza lo. Hawu, usubuyile baba. Ngibuya kuphi? Ngibuya. Uyantshontsha ke lo. Uyantshontsha nje wena. Lutho, bengingatshontshi mina ngihlezi ngifike ekhaya ngantshontsha kanjani mfowethu? Yazi bhuti omdala ngiyadumala. Hawu. No bread. Man, Mfowethu, ngoJanuwari ngikhulume kahle ngathi ndoda asizame amathuba omsebenzi ngoba awasekho. Mfowethu, Wathi wena uyakwazi ukujabula ngo-12 ngonyaka. Mfowethu. Manje usuweba ngisho la ekhaya, webela ngisho kwanami, umngane wami. Mfowethu bengingakhona ukuthi lolu bisi Oh! Hey, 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 omkhulu omdala. Ugqoke ijacket yakho. Eyami le jacket mfowethu. Bafo. Uyantshontsha. Hayi, le jacket yami nje ngifike nayo jacket mina. Uhamba untshontsha emzini yabantu. Ayi, yabona-ke. Madlokoza. Yebo. Umuntu akakwazi nje ukuthi akhululeka la ekhaya e-off ayidlalele ipiyano akhululeke. Hayi, wena bamdala nje le Umsindo nje kuphela uyazi ngathi ingane ey'ncane no-5 years. Hey, yazi ucabanga ukuthi uyadlala wena. Usuzokhuluma indaba zamapiyano ala ekhaya futhi. Hayi bo. Ajwayele lo mfana. Madlokoza. Oh, Senibolekalisana ngelokhu manje. Le jacket yamanje. Sidumele kwanathi. Hayi, bhuti le jacket yami ngifike nayo le jacket yabona noma emsebenzini. Akuyona ijacket yami loyigqokile. Hayi malume, eyami le malume. Eyami. Eyakho. Yebo, ngayi. Ijacket yami yasemsebenzini nje loyigqokile. Hayi ngayiphiwe umali. Ngayiphiwe uma. Uma ukusebenza. Uma la senza khona. Bathosa fish. Madlokoza. Maye nobisi usebenza kulona nawo uma wakho futhi. Hayi ubisi ke bengivele ngiphethe ngihambe ngiyiphuzela. Ngithi ngumuntu uhlutshwa ukukhwehlela manje. Ngilungishaya ubisi. Azi lo cathi kuyadlala lo. Huh? Yile qumbela. Hayi ikhompyutha yami le badi ngiyilungisa. Ifuna nekhwapheni. Hayibo. Laptop yami yenzani manje kuwe? Hayibo, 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 hayibo. Hey, Madlokoza. hawu namateki ngapha. Hawu. Madlokoza. Hawu amateki. Ha, Iwashi. lamateki newashi bengekho. Okusho lezi zinto nazo behamba vele betshontsha. Wena qala ngiyakuhleza kubona gcina ufunani la? Bengiza Ujacket sami bekulokhu uzulu sami ngiyabuya. Manje awakahle. bengivakashele. Hawu. Ifoni kamkhizi. Wena qala uzochaza namhlanje. Mana Uzokwenzani la? hamba kahle. Uthi ngumngane wakho mina athi angizwani namasela mina. Uzokwenzani la? Bengivakashele ekhaya. Mfana awusensitive. Uvakasha kanje. Wenzani la? Bengivakashile. Bengivakashile ekhaya. Manje izinto lezi zifika kanjani kuwena? Bengiyibekile ngibona behleli kabi. Abanjengalabo. Engingibheke Bafethu, ngicela ukuthi uchaze, ngicela ukuchaza. Ungene kanjani? Ngicela ukuchaza, ngicela ukuchaza. Ngesimo sokuthi ngijwayele ukufika ekhaya ngivakashile. Ngagcina ngibona inamba yokhiye la ekhaya ngihamba ngowusika bafethu. Ngivule ngawo la. Hawu. Yebo, nakho bafethu. Nakho. Usulokhiwa la ekhaya. Oh, usubona izinto ey'kahlile. Ngiyaxolisa bafethu. Ngicela ukuchaza bafethu. Kwenzeka iphutha futhi ngagcina ngowusika ukhiye la ekhaya. Senginawo bafethu. Xolisa bafethu. Iselele nesikili. Ufuna intambo sibophele njani efanele. Ah, bafowethu. Lo muntu lo omile. Omile. Njengoba nje phuza ubisi kanje, ubulawa ukoma. Asimkhelele namanzi ephuze nje kahle. Kuzodingeka ujekele. Anele. Ephuze kahle anele. Ujeke la ekhaya ubuze sokwazi ukuthi simphuzise kahle. Fanele siphuzise kahle wena ube right. Indoda lena Asinamona. yomile. Niphethe ubisi vele. Asinamona. Uphujeke. Asinamona. Yini ufuna ukudlala emuva? Futhi ngiyaxoxa. Ungokwazi ukuxolisa entaseni. Bangani abanjengalabo. Hayi. Le ndoda le baba. Ngala samsofuna umsebenzi. Ya. Yathi unesiyo impatha. Ayikwazi ukugqazeka. Oh, 7 sivukela wena. 7 to 5. Futhi ngicela ngidibule. Vele phuza amanzi uphujeke bafo. Usheka. Ehe, funeka ephuza amanzi. Usheka kuyobulala. Anele. Ngcono lo. Nike lo. Ncane lo. Eh, khona la. Aha. Ukhetha muphi lona lo? Bafethu ngobe. Lalela, ahlala. Ukhetha muphi lona lo? Nomusa kahle. Ngomele amanzi. Ase, ukhetha muphi lona lo? Nomu. Okay. Kiss, umfana. Sodlala le ndoda le. Phuza ubisi. Madoda. Indoda le. Uphuze, uphuze. Awagcwele la manzi. Oh. Layisha lo msha, layisha lo msha kwaswayo. Akusadlalwa ke manje. Ngisebenza ngomngane wethu uthi ungumngane. Hayi. Bangizayibonisa mina lezi zinto lezi. Bese ngoba Manje wena uzala uzana nonsense all along. Ngicela ukuchaza, ngicela ukuchaza bhuti. Into iyangenza bhuti ukuthi ngigcine ngisiwukhiwe la ekhaya. Ngangifuna ukuthi manje ngekho ngikwazi ukungena ngizobuka ibhola. Ujubulele nje. Hayi. Nakho, hawu. Umsebenzi. Habe sinomusa. Hawu, uqeda ukoma mfowethu, uqeda ukoma. Akudlalwa. Hayi bophuza wena. Wonke bafowethu. Ngicela ukuphuza kancane ngingaqeda futhi ngomile mina bafowethu. Ubisi. Phuza, sifica uphuza ubisi, womile wena. Bhuti Phuza Taseni. Hey phuza wena. Amnandi. Phuza. Usomile. Usomile Hayi mfowethu. bhuti. Uyakwazi Awumfakela amanzi. Bhuti bafowethu ngiyangibulala. Yome ngampela le ngane. Oh, Hawu, yazi wena. Ume ngampela wena, ume ngampela. Hey, lo baba lo. Hawu. Yazi usithole kahle sisihlezi sinesizungu. Ubona iphukuphuku wena la endlini. Phuza wena. Bafowethu sengobuyisa nje ukhiwe. Hey phuza phuza. Sheshisa ndoda. Hayi usomile na umfakela amanye futhi. Hawu bafowethu bukani sesingane bafowethu. Hayi sesincane kabi sesincane kabi. Awuphinde umfake omunye noma mabe ngaba u10 bazoba right. Bafowethu ngicela ngene ngapha bafowethu. Noma umhlambe ngebhansela lunako umlomo umuntu ya umshaya ngebhansela. Nayibhansela, nayibhansela. Nawo kujeke. Ngabulawa ukoma. Ngicela ukuchama. Ngabulawa ukoma. Kuleka phuza. Chama. Ngicela ukuchama bafowethu. Chama uphuza lapha. Ngicela ukuchama bhuti. Hayi. Phuza lapho, womile wena. Eh bafowethu. Uyakuzwa kodwa makukhala ukuthi ukuthi umphimbo lo usomile. Awume khona into engicabangayo. Awu awuqhubeke uyikhele inkabi. Ngifuna aqedele leli bhakede leli. Bafowethu ngizonitshontshela izinto ngiyilethe la ekhaya. Hayi. Asifuni ukuthi ususitshontshele vele already. Ukhuluma ngani usevele setshontshile nje. Lo fanele aqede ibhakede leli. Akho leyasokulinda khuleka. Bhuti ngicela nginikeze into engayenza amanzi angixaka manje. Awucali kuyadlalwa lo baba. Awu bafowethu ngicela uphume ngomntubulu bhuti. Amanzi noma ivolovolo ekhanda. Ngcono amanzi. Buse mnikele uzoqeda ibhakede lo. Ufuna amanzi futhi. Bhuti wamazi mama uzongibulala. Uzokubulala. Hawu, uzobulawa yimina before. Ngixolele. Wathi ngimshuthe lo, ngifuna esimfake lapha ku-social media bembone abantu. Hey, hey. Bazi ukuthi Hey, susandla wena. Hey, hey, suse lesandla. Bamazi ukuthi hayi isele le ndawo le. Ya. Ungimpost. Ungimpost. Faka naku-Twitter. Ngicela ukuhamba mfowethu, ngiyaxolisa ukuhamba. Seledumile. Ngicela ukuhamba mfowethu, ngiyamazi ube ngiwaqedile mfowethu. Lalela, la mazwi ungawafuna engekho wena before usuke lapho. Hayi, ngoba sengimshuthile ngiyamposta-ke la kuma-social media. Hayi. Hayi, into ethandwa yithina. Mina ngifuna ukubona into eyodwa. Kuphela la manzi kuleli bhakede. Awuzowaqeda khona manje. Bafethu, ngiyakuyeka ukutshontsha, ngiyaxolisa. Hayi. Ngiyakuyeka ukutshontsha. Ukuze siyikholwe le nto ukuthi kuphelele amanzi kuleli bhakede. Hayi, sambe sinesikhathi sonke, khululeka. Ngicela nibize ubani ngikhulume naye. Cha, uma usuwaqedile amanzi phansi. Ngicela nibize ubaba. Ukuthi unyebona. Bazokhokha. Bazokhokha. Kulahleke yini beze bekhokhe? Yini ephumile endlini? Bafethu, baphuza kumele isisu. Hayi, uma uzogcina waqedile nje asinendaba. Ngicabange kahle. Nami ngithola isihlalo. Hayi, kuhlale la ozowaqeda simgadile. Bafethu. Hayi, uzowaqeda phansi. Ayikho enye indlela. Ufuna utshele nabanye usikhotheni. Yabona nje. Bafethu, bafethu, ngiyakuyeka ukutshontsha kusuka namhlanje. Uyeke. Ngizotshela nabanye bafethu. Hayi! Hey, into yakho nje. Nika umuntu yakhe aphuze. Lalela, akudlalwa nje awulana, phuza wona amanzi wena. Ngisaphumule futhi. Uphumula kaningi ke. Ucathi ukuyini lengane? Ngicela ukuphuza kumina. Asamaningi lo uyarobha lo. Ngicela ukuphuza kumina. Ngicela ukuphuza kumina futhi. Ngicela ukuphuza kumina. Naka amanzi. Hayi, hey! Oh shit!